Nina bakambombo shomnyama nazi indaba ze1KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu okamzimba umntwana uyakhuleka nazi ehamba phambili. Ukhale ngaphansi umsholozi enkantolo. Uthisha wasondini usolwa ngokudlwengula umfundi kanti kwethule samabhizinisi eHerigwala. Sanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Inkantolo ephakeme ke Ngokudlwengula maphakathi nesifundazwe saKwaZulu Natali isichithile isicelo sobe ngumengameli kuleli Uzuma sokushushisa ngokuzumela umshushisi ecaleni lakhe uadvocate uBilly Downer nentatheli ephephandaba News 24 uKaren Morgan. Uzuma ke wayesola laba ngokushicilela imininingwane yesimo sempilo yakhe imfihlo. Laba bafaka amaphepha kangaphikisa isicelo sakhe Uzuma bethi bafuna inkantolo isichithe lesi sicelo ngoba akukho okuphambene nomthetho abathi bakwenza. Sichithiwe isicelo sobe ngumengameli wezwe kuleli Uzuma sokushushisa ngokuzimela uadvocate Billy Downer ongumshushisi wombuso ecaleni lakhe Uzuma kanye nentatheli yephephandaba News 24 uKaren Morgan. Leli cala belihleze inkantolo ephakeme Ngokudlwengula kanti umhlaziyi wezomthetho zimele umpumelelo zikalala uyanaba. Inkantolo ithi mayibhekele lo daba yathi cha sifuna ukuvuna noma sivumelana no advocate Billy Downer noma Karen Morgan. La sithi khona amasamane sayikhishiwe ngalento esibiza ukuthi private prosecution akekho semthethweni siyawabeka eceleni ke kwenza lento ekuthiwa they are being set aside yangagcina lapha enkantolo yabesithi mase kuze izintweni bongakwazi ukuthi uzenze ngalamasamanisi kade ukuthi ngeke usakwazi ukuthi wasebenzise sothatha njengento engekho kodwa kokugcina sibe sikupanisha kancane ke umongameli ngoba sifuna ukukhokhe indleko zabameli zika advocate Billy Downer noma Karen Morgan hayi ngesikele esincane ngoba ngenani eliphezulu liyeseke sibiza ukuthi i-client and owner attorney cost scale. So ila ke ethole khona ukupanishwa kancane ukuthi hey ngendlela okwenze ngayo noma ukujwayela ukuthi ama-cost order afana njengalawo aphuma ngabe inkantolo ithi ngempela sibona ngathi ubusichithele isikhathi la bengingafayela ngabe ayidefend noma uyiqalile nokuyiqala yonke le process esikhuluma ngayo. Lesicelo sasifake ngaphansi kwesigaba samacala aphuthumayo enkantolo. So khumbula ukuthi ngesikhathi kufika lolu daba lifika nge-agency futhi liyaphuthuma futhi inkantolo ithe mayilibheka lathi yebo siyavumelana udaba liyaphuthuma yebo la sikhuluma khona ngezinto that pertain to izinto zama null prosecutor certificate sibona ukuthi ngathi ayibhalwanga so sifuna ukuthi sikutsheneke ukuthi hayi certificate obonus asikho right kade ukuthi kwenzakalana kule nkantolo eseGauteng la upresident ebhekene khona necala ngamagende ecishifane futhi okunikeza indication ukuthi ngase kwenzakaleni kuleli cala ezoba seGauteng but ngokufishana nje inkantolo ethini sikubeka eceleni amasamane sekade sekhishiwe advocate Billy Downer noma Karen Morgan awudinga ukuthi inkantolo uyophendula ngalamacala ngeprivate prosecution institute of former president. Ephawula uzikalala ngeminye imigudu Uzuma sangayilandela uma efuna ukubuyekeza isinqumo salenkantolo ubeke kanje. Akakhona impela usengezela kule nkantolo athi ngicela ninginikeze imvumo ukuthi ngiye enkantolo engaphezulu ngiye SCA la sengibheke khona mabenqaba hambe eSCA yokucha ipetition ekhona noma incenga ukuthi ngicela ningilalele sikhuluma ngodaba olubalekile awekho amacala amaningi akhuluma ngeprivate prosecution asekaba khona ngicela ningizwe ukuthi nthini constitutional court kanjalo sengana kuyona la ethi khona ixaxisane lo daba ukuthi lithini khona sokuba sazi ukuthi kuphi la sime khona when it comes to ama legal points ethu. Lesicelo sangena enkantolo kuvele kukhona icala Uzuma alihambayo lokuthenga kwezikhali kuleli lapho esolwa khona nenkampani yaseFrance Italis Group. Uzuma usolwa ngokwamkelwa imali yokugwazelwa ngesikhathi la kuleli lithenga izikhali. Inkantolo yaveza ukuthi isikulungele ukuqula icala kepha yamiswa izona lezi zicelo Uzuma lokho ezifaka enkantolo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube Ngokudlwengula. Uphume ngomningi bawo umphakathi wasesigcemeni sakaC Ondini enyakatho nelikaMthanyeni ukuzokweseka abazali bentombazanyana eneminyaka eyishumi ubudala okusolwa ukuthi yanokubezwa ngokocansi nguthisha wayo emavikini amabili edlule. Lo thisha oneminyaka elinganiselwa kumashumi ke amane nanhlanu 45 yobudala ofundisa ke esikoleni samabanga kaphansi Ngaphansi uvele kokuqala namuhla enkantolo eMatshe Mahlabathini kanti inhlanganelo lamalungelo abantu Ondini ithi ifuna ukubona kwenza ubulungiswa ukuze abazali kanjalo ke nezisulu beyothola khuleka. Lihlehlele umhlazi isishagalolunye kwephezulu icala lothisha wesilisa wesikole samabanga aphansi esikwaC Olundi Ngaphansi osolwa ngokunukubeza ngokocansi intombazanyana eneminyaka eyishumi. Lo thisha uvele kafushane namuhla enkantolo kaMantshi yasemahlabathini lapho bezobhekana khona naleli cala. Leli cala lithinta inhliziyo zabantu abaningi njengoba umphakathi
obuphume ngothilwawo ukuzokweseka abazali balentombazanyana nokuzoqinisekisa ukuthi buyenzeka ubulungiswa. Umama walentombazanyana igama lakhe lingadalulwanga ngenhloso yokuvikela umntwana uthi wabona ngokukhungatheka komqondo womntanakhe ukuthi khona ongasahambi kahle enganeni yakhe. Into engayibona okokuqala nje umntwana ukuthi wayevele ahlale ajule ngokucabanga. Mangimbuza ukuthi hawu yini ucabangani athi lutho. Bese ngiyambuza ntabami ukuthi kwenzakalani urighting athi hayi right kodwa ngimbona ukuthi ayekho right ngoba since ebuye esikoleni ubengajabule njengomuntu okade nabangani bakhe wayedumele nje kakhulu. Ngamhambisa ngesonto eklinik bangitransferele enkonjeni esibhedlela udokotela econfirm into engibonile ukuthi ingane ithintekile enkomeni. Mangabe bengibuza kudokotela ukuthi into kanjani achaza ukuthi into ekade iqalile futhi uthinta umuntu wesilisa osemdala ngoba kwakunento engathi i-discharge angazi noma ngikhuluma kahle yini. Into engathi i-discharge ekhombisa khona ukuthi isho ukuthi umuntu owayethinta ingane wayekade ayiqala into ngoba futhi mayekuthi ontanga yayo ukuba nezigaba ezahlukene. Kanti ke umama wengane uqhubha ngokuthi ufisa kwenzeke ubulungiswa Usolwa evalelwe ngaphakathi ukuze nawo bezozithola bephephile bethole nokukhululeka. Ngiyafisa ukuthi inkantolo imvalele Usolwa. Ngiyafisa ngoba ngithema ngathola ukuthi ngabona ukuthi uma ngabe sabisa umntwana ngalendlela engakwazi nokukhuluma shuthi baningi abantwana sebagilile akusuye yedwa lo. Shuthi maningi ama-victim and uma inkantolo imdedela angeke azayeka uzoqhubeka and uthina siwumndeni shuthi sizobe singaphephile uma ngabe inkantolo imdedela. Kanti ke omele inhlangano elwela amalungelo abantu olundi uLindiwe Mbuyazi ukhuthaze umphakathi ukuba uphumele obala ngezimo ezifuze lezi ungafeli ngaphakathi ngoba lokho kulimaza kakhulu labo abasuke beyizisulu. abaphumela obala ukuze umphakathi ubaseke. Abanye abazali bahlala phezukwazo lezi ndaba bangafuni ukuthi umakhelwane azi, bangafuni ukuthi umphakathi wazi. Manje nala umphakathi kusukume bona abazali bathinta i-civil society bathi bacela ukukhuluma nayo ukuze bayibikele lolu daba. Uma belibikelile usihlalo wethu ke umfundisi uGazo wathi cha akusukunywe kuyiweni madoda kuhanjweni kuyobonakala ukuthi kwenzakalani lapha. Umphakathi ke nawo ngoba buvele uyiqoqanela ngokwawo ke wasususukuma usuza. Ezindabeni ze1KZNTV kube kumqondisi Miyeni emahlabathini olundi. Uzohlomula imiphakathi yakhele kwisifundo iHarry Gwala amaphakathi nesifundazwe saKwaZulu-Natal ngesikhungo esiyisizinda zamabhizinisi ahlukene kusetshenziswa nezobuchwepheshe. Lesi sikhungo esibizwa ngeHarry Gwala Techno Hub and One Stop Shop sethule ngokusemthethweni ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nezokongiwa kwemvelo kwaZulu-Natal uSiboniso Duma. Umthombeni uthi lesi sikhungo sizokwelekelela abantu ngokuthi ke sisondeze izinsiza kubona wathi ke kumele ke futhi sihehe nezivakashi. Kuhlomule osomabhizinisi abasebancane. Ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo kwaZulu-Natal uSiboniso Duma evula isikhungo esinobuchwepheshe eXopo. Ngijabule kakhulu beningalindelanga kuba kungakhawuleza kangaka ngoba bendisanda kufaka nje apha kuFebruary. Bengicima mhlawumbe uzokuqhubeka ngijabule kakhulu xa sendiva senibizwa namhlanje. Ngicabanga ukuthi uxhaso esilutholile namhlanje ilele ezosiza ukuthi sithuthukise amabhizinisi wethu ngoba ngenkathi silucela lo xhaso lolu sibalande ngokuthi khona into esiyidingayo amabhizinisini wethu esishoda ngawo ukuze sikwazi siqhubekele phambili sithuthuke siphakame nala sikhona futhi. Imeya yomasipala uBuhlebezwe ubathobile ngubo uthi esibalekile kakhulu lesikhungo endaweni. Umasipala osemakhaya iHarry Gwala iphethe omasipala ke abasemakhaya so kusho ukuthi abantwana ukuze bakwazi ukuyofunda ama-computer kumele bagibele baye endaweni ezikude kwesinye isikhathi kodwa le ndawo ke izosiza ekutheni abantu abasha bafinyelele entweni zama-computer bakwazi even ukuxhumana bakwazi even uku-applya for ama-tertiary because uyabona ukuthi abantwana bethu bayasilela kakhulu when it comes to technology. Uduma uthe isifunda iHarry Gwala
sinothile kakhulu. Njenge-district ke bayakwazi ukuthi banamaplazi akhiqiza ubisi oludinga kakhulu eSouth Africa yonke, bakhiqiza nethimba okwenza ukuthi kube nesasasa ngendawo yabo. Kodwa isalela indawo yakhona ngoba isemakhaya kakhulu. So uma uzokwenza indawo ezinjenga one stop shop nange-techno hub wenza ukuthi abafundi kule ndawo babe nesasasa, babe nendawo bazokwazi ukuthi bazidesignele, bakhe nawo ama-systems abo, nanokuthi mase befike endaweni emadolobheni amakhulu njengo-Maritzburg naseThekwini bangasaleli ngemuva. Uzuma uthe lesikhungo kumele sihehe izivakashi ikakhulu njengoba saqanjwa ngesigayigayi esinguherigwala. Kubalekile ukuthi njengomuntu ohlonishwayo bacabanga ukuthi eziphi izinto ezingenza ukuthi banxanxe nje i-tourism as a sector kule ndawo. Ngase ngiyasuggest mhlawumbe ukuthi mase babe ne-statue sikababa uherigwala noma mhlawumbe bahlanganise nabo babuphungula bamaqhawe bakule ndawo. Kuyokwenza ukuthi ngisho umuntu osuke eThekwini, ngisho umuntu ofuna overseas ongakaze asibone i-state noma ucawa uherigwala eze la kule ndawo abesefika eshiye etshala imali. I-tourism iphuthwa kanjalo nomnotho ngoba iyakwazi ukulekelela nanentsha ke siyokwazi mase kuthiwe kule ndawo nje ungaba nendawo encane museum ezo-assemblisha wonke amagugu akatholakala la kule district noma la kule region. Uyokwazi ukuthi siwazi kumlando wakhona mase siyazi and uzokhumbula phela ukuthi le ndawo inomzimkhulu ezi-local municipality not so long ago kade se-Eastern Cape ngokwesifundazwe. So kusenomsindo omncane ukuthi amakhosi akhona mefika esifundazweni saKwaZulu-Natal afika adilizwe aba yinduna. Siyalungisa lo daba kodwa lo mnotho nalo mlando uyokwaziwa esikhungweni esinjengale ukuthi kwazi ukuthi sisuka phinde eHerigwala as a district. Kanti balelo kwisambi singu-2 million wamarandi imali esetshenzisiwe ukukhomelisa osomabhizinisi abasebancane kule ndawo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngiseXhopo. Ake sithi ishelele etolo nenebesilo sobuye sibuye nezinye zindaba zethu. Nina bakambombo omnyama sibonge siphinde sinamukele kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwezona ndaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Ukhale ngaphansi umsholozi enkantolo. Uthisha wasondini usolwa ngokudlwengula umfundi kanti kwethule esamabhizinisi eHerigwala. Lo lilungu eliqavile kwe-ANC KwaZulu-Natal uMike Mabuyakhulu uthi asalinde ukuthola izeluleko ngokuthi ke yiliphi igxatheli yaphambili okumele kuba kalithathe emva kokuthi emasontweni amabili edlule inkantolo enkulu eThekwini imthole ngenalo ke icala kwithenda yomcimbi North Sea Jazz Festival ka-28 million wamarandi eyakhokhelwa kwezinkampani ngonyaka u-2012 kodwa umcimbi wangabusaba khona. uMabuyakhulu ngaleso sikhathi wayesangqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanye nokongiwa kwemvelo kanti ubesola ngokuthola intshontsho lika-300,000 wamarandi. Baba kakhulu siyabingelela ohlelweni lethu lezindaba ku1KZNTV kuyintokozo ukuba nawe nje ukuthi usihloniphe ngesikhathi sakho uzokuba nathi. Ngiyabingelela nami kakhulu ku1KZN television ngibingelela kuwena ngiphinde ngibingelele nababukeli balomsakazo omkhulu kangaka waKwaZulu Natal nezwe lonke. Baba kakhulu ngaphambilini nje ngithi esikhathini esicishe esingaphezulu kweminyaka ewu10 umuntu osibukile ekhaya khona uzothi hawu uba kuMike Mabuyakhulu uvelaphi kade ngamcela. Wele ngizothi kubalale babukeli bazokhumbula ukuthi ngigcine ngesikhathi ngiungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanye nokongiwa kwezemvelo lapha kulesi sifundazwe ngomhla ziyisithupha kuJuni ku2016. Ingaleli langa ke engabhala ngayo incwadi ngasho ukuthi sengiyahoxa eParliament emveni kokuba undunankulu owayekhona ngaleso sikhathi ubaba uTW Mchunu wayenze izinguquko kwicabinet yakhe yesifundazwe ezazisho ukuthi ke ngiphumile nami ukuba ungqongqoshe ngase ke ngihlalile nokho ngiyafisa ukuthi ngibonge kubantu bakwaZulu-Natal ngibonge kakhulu kumbutho wesizwe iANC African National Congress ngoba ngifika leso sikhathi bese ngihleli iminyaka engama22 22 years ngiyilunga leParliament lesifundazwe ngase ngineminyaka ewu17 ngiyungqongqoshe kusifundazwe oke waphathiswa ke iminyaka eminingi kweminye iminyango njengangaphathiswa yona kwaumnyango wezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha kwaba umnyango wezemisebenzi yomphakathi public works kwaba umnyango wezezimali nezokuphathwa komnotho
kwaba umnyango wezohulumeni basekhaya ezezindlu kanye nobuholi bomdabu. Eminye ke yeminyango le engangiphathiswa yona kule minyaka e-17 engangengqongqoshe ngayo esifundazweni saKwaZulu-Natal. Kade uhamba inkantolo ngezinye zezinto ebeyizinsolo ebeyithinta eminye imisebenzi yethenda ye-Jazz Festival ethiwa yaphuma kade usakhona kumnyango lo wezokuvakasha. Mhlawumbe masake siyigoqe noma sezizokuyilula kakhulu ngoba insolo zayo seyisusiwe kuwena. Kwenzakalani mayelana nalowo thenda? Ngifisa ukuqala ngokuthi nami ngifinqa ngokubikela abalaleli balomsakazo ukuthi okokuqala lolu hlelo lokuthi kube khona music festival ebizwa ngeNorth Sea Jazz kwakungelona uhlelo lwethenda kodwa kwakuuhlelo olwenziwa ngaphansi kohlelo olubizwa ngokuthiwa i-special major events. iKwaZulu-Natal ke ibiheha ukuba ikwazi ukuthi ibe isizinda sokwakha umnotho nokuvula amathuba emisebenzi, ibe nama special events ekade wenza. Maningi ke ama events esasiwenza lolu hlelo olungena ngaphansi kwalo. Kwakuhlelo ke elwalwenzelwe ukuthi iKwaZulu-Natal ikwazi ukuqhudelana nezinye izifundazwe. Balabukeli bazokhumbula ukuthi kukhona iJohannesburg Jazz Festival. Bazokhumbula futhi ukuthi kukhona iCape Town Jazz Festival. Yithe kuneKwaZulu-Natal kuphela kumadolobha amakhulu ebengenayo. Kwathi kuma kufika abantu abebezothula lolu hlelo kuthina njengohulumeni wesifundazwe. iCabinet yangaleso sikhathi yayinekomiti yayilibekile ekuthiwa i-Subcommittee on Major Events. Umsebenzi waleli committee ke kwakucubungula wonke ama events ayi-special. Kodwa nayo le committee cabinet lalinongqongqoshe abane. Usihlalo wayo kwakuyimi, kunongqongqoshe wezezimali uMrs Ina Cronje, kunongqongqoshe wezobuciko nezemidlalo uMrs Sibhidla Saphetha, kube khona ungqongqoshe wezohulumeni basekhaya osongundunankulu wethu manje uMrs uNomusa Dube Ncube. Kwasekwenzakalani ngawo lo mcimbi? Inkantolo ke ichazile lokho. Laba babenikezwe ama service providers ayinikezwe ngoba kwakufanele ukuthi akhokhele nama license ngoba laba bantu ababesebenza nabo inkampani eyase eNetherlands okuyeziwa ukuthi uMojo. Laba ke bebesebenza nabo babe ne joint venture kuyinkampani ezimbili, uMPM kuyinkampani yaseGoli bese kuba no Soft Skills inkampani yaKwaZulu-Natal. Bona ke babelindele ukuthi bakhokhele ke amalungelo na license yokustage kwale major event kwale festival yaziwa ngoNorth Sea Jazz. Kusho kwaba khona ukuxabana nokungaphathi kahle kwama service providers. Sekuyisinqumo senkantolo ukuthi imbangela yokungaqhubeki ingoba ama service providers awenza ngomsebenzi ngendlela efanelekile. Ngokwezepolitiki kukulimaze kangakanani ukuba step aside ungakwazi nokwenza nje umsebenzi yenhlangano? Ababukeli bazokhumbula ukuthi njengoba ngafakwa amacala mhla zisikhombisa kuFebruary 2018 ngaleso sikhathi ngangise uconvener wesikhashana wethimba le-ANC Provincial Interim Committee ne-PTT. Okwathi ke ngoJuly ka-2018 kwaba nenkonfa ye-ANC kwakhethwa uComrade uSihlezekela ubabe usihlalo ngakhethwa njengephini lakhe. Lokho ke kwenzeka ngaphambi kokuba sibe nokhetho likazwelonke olwalungu 2019. Kulolo khetho ke ngangu number 1 ohlweni labantu ababezoya ku National Assembly from province to national. Ngu number 3 kubantu ababezoya ku province to province. Ngathatha isinqumo sokuba ke ngihoxe. Isizathu sami sokhoxa ingoba ngase ngibekwe amacala. Okwesibili ingoba ngangingafuni ukuthi ithunywa ze-ANC okuzo abantu abazokhethelwa kuzona kube khona ukutholakala zinechashaza. Ukubekwa kwamacala kwakusukusho ukuthi nginechashaza. Kwangiphoqa kuba ngihoxeke. Kwangekona ke kokuqala lokho kodwa futhi. Kwaba kokuqala kwathi futhi ke ngoAugust ka2020 ngaphinde ngabhala incwadi
yokuba ngihoxe ekubeni iphini likaSihlalo. Umbutho ke wayeusuthi cha ucela ngingahoxi kodwa kunaloko angiye kwi-Integrity Commission ye-ANC ngiyobeka udaba lwami. Ngaya ke ngahlangana ne-commission ke u5.5 hours. Ngangine somqulu engangiwuphethe wesethulo wawunamapage angaphezulu kwa700. Ngabathatha through babuza imibuzo okwathi ngemva kwaloko ekupheleni kwaOctober babuya nereport ethi cha bathola kukho lutho la oluphathekayo ngodaba lwami bacela ngiqhubeke nokuba ngenza imisebenzi yokuba yiphini likaSihlalo we-ANC. Sekuyumlando ukuthi kukhona abaningi ababeshaya amakhala bethi ayikho lento kuyavikelwana. Ngijatshuliswa ukuthi inkantolo ke ivumelane ne-Integrity Commission ukuthi kwakuvele kungekho ubufakazi obuphathekayo ukuthi kukhona engikwenzile. Sesigoqa babuyakhulu sekhulekile usayilungu le-ANC kanti uchaza abanye abakhona abahlonishwayo uyibalile futhi neminyango usokwazile ukuyiphatha kwabanye lokho sengingaboyisa ithembe kakhulukazi esifundazweni kwaZulu-Natal. Basi ngaphambi kokuthi sigoqe mangabe singaphindela nje sibuke isifundazwe sethu babuyakhulu ngabe njengelungu le-ANC njengomuntu futhi okwaba seyikhundleni uhappy yini ngesimo nje sasisifundazwe eKwaZulu-Natal ukuthinta nje impilo zabantu? Ngiyafisa ukusho ukuthi uma uzobuka indlela esesihambile nezinto esezenzakele selokhu sazuza inkululeko ngo1994 kuyiqiniso ukuthi ziningi izinto eziwuphawu futhi ezibonakalayo ezisho ukuthuthuka. Uma weye emakhaya nje kwakungekho izindlu zomxhaso sesinezindlu zomxhaso. Uma uye emakhaya bungabatholo ompompi sekuneyindawo eziningi esezinamanzi nompompi. Uma uye emakhaya ubona izintambo zikagesi ama-pylons ihamba iziyofika emzini womlungu noma wefama. Kodwa manje sekukhona ukuthi nathi sekukhona izindawo esezinawo ugesi. Yebo kusekuningi singakakutholi. Yebo kusekuningi ofuna sikulungise ikakhulukazi kusafuna silungise imigwaqo yethu ukuthi kube imigwaqo ehambeka kahle. Kusafuna silungise ukuthi ukuhambisa kwetshele entaba ngendlela ehloniphekile kwande kufinyelele kwabaningi abantu ongakafiki kubona. Kusafuna silungise nako ukusebenza kwa ugesi lo njengoba ucisha icimi nje ukuba ugesi usimame sikwazi ukuthi abantu baphile impilo bangabuyeli bayotheza izinkuni kwenzeka zonke lezi zinto ebezenzeka ngaphambilini. Ngakho ke sizovuma ukuthi kuningi esesikuzuzile ngenkululeko. Abantu bazokhumbula ukuthi iANC iphathe kusukela ngo2004 lapha kwaZulu-Natal. Kusho ukuthi ngonyaka ozayo kuyobe kuseyiminyaka nje engamashumi 20 kuphela iANC yaphatha. Ngakho ke kusekuningi iANC engakwenza nefanele ukwenze kwenzela abantu bakwaZulu-Natal. Sisonyangeni wesibili siphuma okhethweni lohulumeni basekhaya. And ANC kwisifundazwe ilahlekelwe omasipala abaningi. Kusanjalo futhi kubona labo masipala abanye abakhona kuphethwe ngokubanjiswana kwamanye amaqembu. Mhlawumbe lokho kusho ukuthini kwena babuyakhulu njengomunye osokwaba ukubona semkhulini bayi-ANC kwisifundazwe? Ngifisa ukusho ukuthi kubabukeli sineshwa ngoba kukhona abaningi abayizazi kwezepolitiki nabantu abaye basitshele abasitshela nsuku zonke ukuthi lento yokuphatha yengxube evange ukuthiwa ukuphatha ngokubambisana kwamaqembu kwezepolitiki iyona nto sifanele manje sazi ukuthi sesiyophila ngayo. Umphumela wakhona ukuthi uthini? Uthi la yenzeke khona komasipala kuyashintshaniswana ngezikhundla kuyakhishwana futhi wobani abalimalayo abantu uqobo lwabo wobani abakhethe kuba kube nalengxube evana ithina isizwe ithina abantu. Lento ke iyasiqwashisa ukuthi amandla akubantu abangabavoti, power vests with the voters.
Ingakho ngithi into ebalekile ukuthi asingalaleli inkohliso yabantu abanye engizobabiza ngokuthi bangonontando kubuka kuhle kwamasakabuhle abazofuna abakhuluma izinto fune sizilalele thina asibuyele ukuthi intando yeningi yalelwa yithi ngakho ngeke sivume ukuthi uhulumeni wethu uphinde futhi ube ile ngxube evange ube ile nto engayi phambili uma kwenzeka komasipala kuphinde kwenzeka ko province ohulumeni beyifundazwe kubuye kwenzeke national kusho ukuthi izwe lethu lizoma lithi inse ingayi phambili ingakho ngithi mina ke ngizoba abanye abantu abazozinikela nabo njengelunga le-ANC njengevolunteer le-ANC ukuthi sikhuthaze isizwe nezwe ukuthi cha bandla kusekusha kakhulu. Sesigoqa ukusuka manje kuyaphambili okubuya khohle bese ngabona kwenzakalani ngayikakhulukazi kwezepolitiki ngiyazi ukuthi uyaholwa nawe la esifundazweni kwaZulu-Natal kodwa futhi uyilungu le-ANC elike laba neyikhundla kuhulumeni nakhona futhi yona inhlangano esifundazweni. Well, usuka kuyaphambili into yokuqala ngingayisho ukuthi esengiyishile ukuthi nami ngizoba mdimunye na wonke amalunga ka-ANC namavolunteer ukulungiselela ukhetho lwangonyaka ozayo. Lokho ke akudingi isikhundla ngikwenza njengeyilungu njengoba kwenziwa na wonke amanye amalunga. Okwesibili okwamanje ngisazojabulela ukuthi sengine freedom senginenkululeko ngizoke ngithatha isikhashanyana nami ngithi uvivalala ke nginake inkukhu nje egcekeni ngibona ukuthi lezo nkukhu zihamba kanjani uma ngibe nenhlanhla ngikwazi ukuthi ke ngithole nezimbuzi ngandise uma kube nenhlanhla bese ngithola ke nenkomo noma intathe eyinzine ngibuye ngandise okunye sekuyolandela kamva sengithole ngazinika ithuba lokuthi ikuphi engikufisayo nengikucabangayo kodwa futhi sengithole nezeluleko kubona bonke abantu abangase banginikeze zeluleko ngakho ke angizujaha ukuba kube khona engikushoyo ngaloko ngaphambi kokuthi ngitshise kahle okungaba izinto ongamele ngizenze. Ubaba uMike Mabuyakhulu oyilungu le-ANC osokwaba seyikhundleni futhi ezahlukene kuyona i-ANC esifundazweni kwaZulu-Natal waphinde futhi waphatha neminyango kahulumeni ehlukene kusona esifundazweni. Ake siphinde sithi shelele itolo nenabeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona ihlokwana zethu esithi ngezihamba phambili namuhla. Ukhale ngaphansi umsholozi enkantolo. Uthisha wasondini usolwa ngokudlwengula umfundi kanti kwethule samabhizinisi eHerigwala. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli libiza u$19.25 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu$23.87, kupondo waseBrithani libe ngu$20.54, kwi-euro yase-Europe intengo yegolide yona ime $1,942.09 ounce, kuthi intengo yolongahluziwe yona ibe ngu$76.13 umphongolo. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nina benkombankombane ekhonjwe uZulu ngenkomo kwaSobhuza ziyaguqa besiyiphaka namuhla na kanjani kusasa sobe sikhona.